Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelela ingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Kunomuntu okaphuphe umuntu wakubo ongasekho emhlabeni. Amphuphe emnika okuthile okuhle naye akwemukele ephupheni okanye isibonakalisweni. Makhamba isikhathi bese lo muntu kwenzeka into enhle phezulu kwempilo yakhe. Omunye azathatha isinqumo sokuthi ake ngomenzele okuthile lo muntu. Ngoba kusho ukuthi lento esenginayo njengamanje nginikezwe uyena ngoba uyena ofike ngokwesibonakaliso wanginika okuthile makhamba isikhathi ngase ngithola okuthile. Omunye athi angakwenza lokho bese impilo yakhe iyama ingasayi phambili. Omunye kuvele kulahleke konke akade enakho. Omunye into zakhe bese zivele zishovele kakhulu emuva kunakuqala. Nayi into engifisa abantu ukuthi bayazi. Umzalo wakho okuzalayo ubaba nomama nomuntu wakini othe wena uzalwa yena usekhona emhlabeni wakwazi ukuthi akubone wakugona. Lo muntu loyo akabi yithongo phezulu komzimba wakho eliphethe inhlanhla. Lo muntu loyo akakwembathi ngenhlanhla. Kodwa into eyenzakalayo lo muntu wakini ohambe wena usukhona emhlabeni usuzelwe. Lo muntu loyo uba yisithunywa, uba yisigijimi, uba ngothunyiweyo. Kuyenzeka kufike yena azokunika okuthile kwenzeke okuhle kanti awukunika uyena kade ethunyiwe. Uma umuntu ezothi ethunyiwe bese wena ubonge othunyiwe, ungabongi omthumile, usuke usuyidalile inkinga. Abantu abaningi baphupha omama babo, baphupha obaba babo bebanika izinto ezithile. Bese bona babonge obaba babo babaphuphe bebenzela izinto ezithile kanti obaba babo bathunywa ilamathongo owathi wena usavundlile okhalweni ngima wakho kwenziwa isivumelwano kwelamathongo okuwukuthi lengane umuntu ozoyiphathela inhlanhla usibanibani ukhumbule ukuthi umama wakho nobaba wakho ibona bakuzele kade bekhona bona ngenkathi nawe ukhula kodwa inhlanhla wena wayinikezwa kwelamathongo ngenkathi usavundlile okhalweni ngimama wakho kwasuswa ithongo elithile kwathi uyilona elizokuphathela inhlanhla. Uma umama wakho nobaba wakho sebengasekho emhlabeni nogogo wakho njalo njalo ubabonile ngamehlo enyama. Uma sebefika kuwena akusho ukuthi leyo nhlanhla osuku usunayo uyinikezwa yibona kodwa leyo nhlanhla osuku usunayo kuthunywe bona ukuthi bazokunika ngoba uyabazi ukuze kuzocaca ukuthi leyo nhlanhla uyithola kuphi. Ingakho ke kubalekile ukuthi esimene esinjalo uma ufisa ukusondela emsamo kubalekile ukuthi ubathola abantu abanolwazi abazokwazi ukuthi bakweluleke ngokuthi mawuyenza leyo nto oyenza emsamo kufanele ukuthi uyenze kanjani ukuze izinto zakho zingeke zimosheke kungafanele ukuthi zimosheke. Hayi zikhona incwadi bafowethu ezifundisa isintu esizibhalile. Indlela yesintu incwadi yesine amavahla abahlosile uyokhuluza ukhokhobe esithini isintu. Zonke incwadi zethu uyazithola ku website yethu www.impungayesintu.co.za. Uyasifonela futhi na kuyinombolo zethu ngokungena la kuma bio wethu sixhumane ukwazi ukuthola inamba ezifundisa isintu ezikunikeza ulwazi lwesintu ezembula inkungu emqondweni wabantu. Impunga